Today she's coming to the service of Steve. She's coming to give me money. A lot of money. People look around. What is the father prophet saying? No, I'm eating. If you don't believe in me, believe in the work that I do, and to believe not having work is dead. As the mother is here, she's thankful. Before she enters this theme, she's thankful. Yes, tell DJ ngiyakhumbula ngelinye ilanga ungibamba ukuthi angize ngizokhuluma ukuthi kwenzakala enqabeni ngathi mina ngilinde kancane sesifikile leso sikhathi baba akubonge kakhulu nengilozi ekhaya ngafika la abantu abaningi bangazi ngiqala kufika la ekhaya ngangingaviki nje wangethula usizi nenhlupheko ebekade ngiphezu kwayo bekuvalwe imali zami ziphumile zonke. Yes. Hallelujah. Ngihamba ngoyibheka ngathi lena ngiyibheka. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ungigcinele kulelo suku lanamhlanje ukuthi sisuke eMpumalanga sisuke ngabo11 sizofika. Usuke eMpumalanga nje. Ngiyafika eMpumalanga. Ngizobonga baba. December 2024 bengila ngibuye 2 times 3 times. No kunesiwasho onaso la baba bathi umphucululi. Umphucululi ngizobonisa bandla ukwenana. Umkhucululi umsebenzile mina kakhulu. Umkhucululi ukhiphe iziningi ekhaya nasekhaya kithi. Ngabuya ngazothenga insebenzo yakho lelitsha. Umuntu oqala engangimsola ukuthi vele uyevala into zami uyena wangena qala kwami. Till today akasangene eJardi. Uma ngale kweJardi and futhi ngalokho ngiyajabulele. Okwesibili isipikili. Umsebenzi wesipikili mina ungivulele ngizothi uvulile because izinto noma bekade ngithola imali bekungazi ukuthi imali ngiyenzeni ize ngibale nangezandla ukuthi ngenzeni imali. But this time kunezinto engizishiye ngizenzile. Umthetho wami kufana ngabe ngifike last week. Kodwa ngabambezele ukuthi ngeke ngishiye abantu belungisijali. Ngiyabonga enkulosini nalekhaya. Ngiphinde futhi ngibonge kubantu abakusizayo baba. Yazi sithi masingena lapha singena sinensizi sihluphekile but uma ufika ngaphakathi bafike bakutshela ukuthi la ufikile usekhaya. Sibonga ukuthi ngiyasemukela ngendlela zonke. Nolusizi lwethu sifike sikuthule la. Angicabanga ukuthi usizi lwethu liyaphumela ngaphandle. Ngizobonga. December umsebenzi kade ngosebenza usami ngishiyile ngiyazi ukuthi umama uzobona la engona khona. Imali lisuke lapha encane ngathi ngiyazidlalela nje kwenye inkampani omunye umama hamba ufuna abantu ngathi ngicela umsebenzi wathi boza ngibhalise ngabhalisa last week bese induction Monday lo njoba kuyisonto kusasa siyabuya ukuthola orientation. That means mina sebangijuthile ukuthi ngiyeba icleaner khona. Angazi ukuthi khona icleaner yake yathathwa ina 58 years in this government of South Africa. Ngiyabonga kakhulu. Awusibona imali. Alona challenge. Ngoba leli gama nje lethu uNkulunkulu akugcine. Amen. One. Yabona nje. Lawala. One. Kodwa cabanga insizwe zakhe. Alona namathatha ha. Shele
umhlaba ophokothoko izimfuno zentaba yakhe. eyami mosholo fights